Walokhu uzaza manje ubuya nokuyoshintsha. Xola na uthule, ngizama ukucabanga, xola na uthule. Ukuze le ndawo sizokwazi ukuthi sizuze yonke. Nabantu bakule ndawo bezokwazi ukuthi akudlalelwa kaGanizulu. Nale ndawo sizuze yonke. Nalaba benza ithembiso bengayigcini. Sikhuphuka ngabo. Noma bayakujeza. Angidlali. Yabona lo mfazi lokhu kuwuganizulu. Hey kunamandla mani kunamandla. Manje ngiyabona lokubafani bami lokhu ngeke bakwazi ukuthi babhekane naye besantenga kanje. Thelele nje mhlanye omncane. Ukhahlele. Ukhahlele. Khahleni bafethu. Ngiyashonela sambeni. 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 Lolu hlanyo luma wakho. Hey. Okokuqala fikile. Yabo lo phuma la. Akusiyena uma wami lo. Intombi kababa. Okwesibili-ke noma ngingazi nginayisho kodwa ngiyacabanga ukuthi uma kuwukuthi useze ngalesicelo sakho lasengane fikile impendulo yami isamile ucha loyo. Hawu Xolani. Asikaqhawu. Ngento eyodwa. Kusuka namhlanje umuntu esimama ngimdingi la eduze kwenu. Umuntu esimame lamandla engizonika wona manje imsondezo uyowathatha wonke. Uyakhuluma anginandaba konke lokho ngikwenza emzini wami anginandaba ngiphuza ngemali yami hawu umhlola umhlola Manyana mandawo nikhuluma wami mzini omyeni wamakoti. Ube ungasho ngani ukuthi uyeza? Mame Shane. Emzini womyeni wami. Awu. Sekufanakala ngibike uma ngiza. Cha phela ma, bengisholo ukuthi ngikwazi ukuthi ngikulungiselele nje ngayo yonke indlela njengesithandwa sikababa. Sengifikile-ke. Hawu. Sengikhona. Ngizokwenza ngizongixosha. Cha ma, wazi kamhlophe ukuthi ngeke kusoze kwenzeka lokho. Angisoze ngakuxosha emzini kababa. Uwe. Bengasho kabi mina. Cela ungithulele. Ucabanga ukuthi angiwazi lamayalo weza kulo muzi. La. Kulungile ma, sokwenza itiye. Enzela indoda yakho. Mina ngiwadla amanyala. Ngiyabonga-ke ndodakazi yami ukuthi usufikile. Ngiyathemba ukuthi uzoyiphatha kahle futhi sosebenzisana kahle. Ungafani no-Okuhle yena ongibhitreyile wadlala ngami. Umbone enyamalele nje yingoba usuke wakuthanda abafana ngikuthumiwe. Wafike yena wabona umfana wayesebona ukuthi akadayise ngami. Umbone enyamalele nje. Unyamaliswe yinini. Lesi sihlalo lesi ubona bekuyesakhe. Njengamanje sengizosinika wena. Wazi ukuthi nawe makwangenzela phansi sizonyamalala. Nikhumbule ukuthi impilo zenu iphethwe yimina, nguma wenu mina. Nginamandla okuyiphakamisa ngizise futhi ngimina enginamandla okuyibhekisa phansi ngiyibhekise kanje impilo zenu. Kanti cha nkosazana, mina ngiyakuthembisa nje, ngiyakuthembisa ukuthi ngeke ngifane no-Okuhle. Ongathembekanga kuwena. Mina nje ngithembisa ukuthi ngizokwenza konke othi angikwenze. Ngizokwenza ngawo wonke amandla ami ukuthi ujabule. Kanti makube njalo. Ngibheke wena-ke manje. Yonke imisebenzi yami engifuna ukuthi ungenze yona ekade yenziwe okuhle. Ngifuna uyenze ngendlela. Uma ngabe ungenzela okuhle, nami ngizokwenzela okuhle njalo. Kodwa uma ngabe ungikwenzela okumbi, ubhekisa igama likaGanizulu phansi. Nempilo yakho ngizoyibhekisa phansi bese ngikukhombisa ukuthi akekho umuntu onamandla ukudlula uGanizulu kule ndawo. Uze ungangiphoxa sisebenze. Nkosazane, kuzoba njengobusho. Wo, awuyeke lento oyenzayo. Uthi ukuma nje ngifuna ukukhuluma nawe ngalamanyala owenza la ekhaya. Hawu ma, ngizama ngako konke okusemandleni ami ukuthi ngisindise umshado wami. Uma ngabe ngingayenzi lento, umshado wami uzobhidlika ma. Uvikela umshado wakho ngokuthi ukhulume nendoda yakho ufuna kugcine wena. Kuze ngisho omakhelwane umemeze, uhlabalasa la kuleli gceke lendoda yakho. Kuze kuze ngisho omakhelwane ukuthi wena uyindlondlo la ekhaya. Indlondlo yamanzi. Uphaka wena ophetheyo la emzini omyeni wami. Ma, kanti usho lokho? Usho ukuthini? Hawu ma. Ukulindile wena. Hawu ma, usho lokho. Ukuthi nje ma. Yazi ngendlela engokunyanya ngayo. Angifuni ukuthi uze nje phefu nalamehlo akho nalomlonyana. Hawu ma. Igazi lakho nje bese limuncu la kimi. Ma ungithandi ngokwenzani kwami? Usungizonda Mina ngaleyo nje ndlela. angikaze ngaze ngakuthanda nje. Hayi kulungile ma, siyakubongela ungangifuni. Awuxoli. Hayibo. Kodwa uvumbu wayiboneni kulento? Hayi kulungile ma, kulungile. Mama. Mntaka uyangizwa? Ngiyakucela wena. Wena, ngiyakucela mntaka ma. Cela sibuyele ekhaya. Omakhelwane bayakhuluma la ngaphandle. Usuhlanye kwanele manje. Cela ungixolele. Okwenzakala kuwena ngisakuthanda. Ngiyakucela Thumbi lasekhaya. Cela ungixolele sibuyele ekhaya. Uyangizwa Wandi? Wandi, sisi wami. Dama. Khaya. Ngiyakucela. Hey. Wandi, ngishayelani? Cela siphindele ekhaya Wandi. Yabona-ke manje sekuyisikhathi sokuthi sikhuphule amandla ethu. Ndlovukazi, silalela. Indlovukazi, pho ukuthi senze kanjani? Njengamanje ngifuna nihambe niyongifunela umfana omncane ongakaze kodalale nentombazana. Nibuye naye nize naye ngqo la esigodlweni saGanezulu. Usushilo nkosazana, kuzoba njalo. Yabona-ke manje ziyakhala. Angeke fikile. Namhlanje akukwazi ngeke ngikwazi ukuthi ngilalele ekhaya namhlanje. Ngobani manje Xolani? Into enqala lento eyenzeka izolo. Nami ngoba vele usanda kuthanda lona nahlanya lwakho. Konke konke. Usisi wakho uyasidinga thina sobabili. Yabona nje bekulesi simo akusona nje abhekene naso. Udinga ukuthi mina nawe simiseke. Mina ukuthi mina nawe silokhu sithokozana la. Xolani. Ngiyamukela ukuthi vele ngeke ngize ngifane nayo okanye vele ngeke uze umshade nje uNkulunkulu isifiso kuyena. Kodwa nje ngicela. Okay. Ini Xolani ngiyacela ngicela ungisize. Inkosazana izongibulala uma ngingakhulelwa. Bulala ngene lapho. Oh, Xolani. Xolani ngiyacela. Hayibo, weba, nani udaba phela lisalala. Ngempela ukuthi useyenze njani indaba yalo mntwana kaShezi? Hayi, nkosikazi. Yabona ngicabanga ukuthi ngivele ngiyibambele mina amathuba ukuze sikwazi ukuthi simsize lo mntwana. Hayibo baba, yazi angihleki ngoba ngihleka. Kepha ngimangaza ukuthi uzoqala ngaphi nje ukuthi uyamfuna ngempela izwe lilingakhi. Uzoqala ngaphi ngempela? Ngoba phela nangu uMpande wethu lo. Sasimthembile ukuthi njengoba simthuma sithi akamthungathe lo mntwana amfuna azamthola amlethe la uzokwenza lokho. Kepha wenze njalo uMpande yeka wabuyele ngisizandla uMpande wabuye siphathele umoya nje. Wena-ke baba uzoqala ngaphi ngempela ukuthi uyamfuna lo mntwana? Yabona nkosikazi kaMpande angifuni ukuyikhuluma ngoba iyangicasula. Kodwa into ezongisiza isekuthenini-ke angiphahleke kubantu abadala ngibuze ukuthi bakephi. Bazi ngiyacabanga ukuthi bazongitshengisa. Hhayi iphuzu ngempela-ke lelo baba. Awukuphahle kwabadala sibalinde sibone ukuthi impendulo bazos Hayi ndoda, awusho ngifika nentombi yakho sengifuna ukuhamba. Ah khululeka uthi ukulinda kancane bengimbuza manje uthe uyezwa. Hayi ngeke ngiyalizwa phela igazi lami senifuna ukuhamba manje indoda ayosheshe babe. Hayi ukhululeka hawu musuba igwala yini wena ubungiphoxa kodwa isikhathi iyeza nje khululeka. Hawu ngathi uphethe kancane. Ndoda hayi baba. Hawu kahle bo. Ngiyalizwa phela igazi lami senifuna ukuhamba manje. Ukuthi uyigwala bani? Hayi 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 kahle baba. Hawu. Iyeza. Wefilmi, yazi wena, yazi wena. Xolani, kwenze njani? Wangena ngendlovu yangena. Yini ubusungikhumbule yini? Ngikukhumbule, ngikukhumbule nesikhathi sokukhumbula wena mina. Amahlathi aphelile Fili, ngifuna iqiniso lodwa ma. Qiniso lani Xolani? Angazi ukhuluma ngani, ukhuluma ngani? Wena uhlalisa uWandi, ehe noma cha.